Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu siyaxoxa kuningi okunye kuvukuza imizwa yethu ngendlela engekho right. Siku-delusional view manje. Umacele usetafuleni, ubaba uMseleku usetafuleni, uMakhumalo usetafuleni, uMayeni akekho. UMseleku ubuza kumakhosikazi akhona ukuthi kule season kunezinto ezikhulunyiwe kodwa le ile iphathelene noMakhwela. So kunezinto ayibuzayo ke kungabe ukuMakhwela kuphela kulamakhosikazi amathathu. Kulamakhosikazi amathathu umacele onento yokuthi makufika uMakhwela ngosuku lomcimbi amakhosikazi bathatha yonke iblame bayinika yena. Kodwa nangu uMseleku. uMseleku ke leyo ndaba uyayazi ngoba onke amakhosikazi ayehleli naye asemzumbe. Umacele sediklile babuza yena ukuthi why eprocess uMacele esikhundleni sokuthi bebuza ukuthi why elethe intombi egcekeni labo o ekhaya labo. uMangwabe washaya itafula mayethi maye uMseleku ezama ukukhala wathi ungakhali siyakhuluma. uMayeni wathi akuyekwe ngoba useyakhala. uMakhumalo wathi uprocessor uMacele ngoba uyajabula ukuthi uyakuvikela or uyakusupporta kulento yamakhwela. Lana ku season 8 last episode uMseleku ubuza kulamakhosikazi amathathu ahleli nawo ngoba ngicabanga ukuthi uma ubuza into usuke ufuna isolution, usuke ufuna ukuthi exoxe ibe clear, kube neclarity. Usuka lapho mayibuza uMakhumalo bephambane ngokukhuluma. uMangwabe uthi ayisekho into afuna ukuyikhuluma. Angithi siya ku delusional view. Uma sekuMakhumalo noMseleku izinto ezikhulunywe uMseleku ehleli eduze kaMakhumalo zimbi kakhulu. Kodwa uma mina sengithi siblame or ngiblame uMacele ukuba delusional because umuntu ohleli noMakhumalo ekhuluma kabi uMseleku akekho ndawo. Etafuleni kwi-meeting ekhona uMseleku obuza imibuzo angayiphenduli. uMseleku uthi amakhosikazi ekhuluma aphinde futhi ewavale kube kubuze yena. Mina ke mase ngizofike ngithi because ngiya-reviewer siyaxoxa and ngiyazi ukuthi kule season uMacele ongathandekanga mase ngithi nangu uMacele. Ungenaphi uMacele? Ekutheni uMseleku akhuluma amagama anenhlabathi kunkosikazi wakhe ehleli naye eduze ngezimo abazaziyo bobabili esazi ukuthi badlula kuzona bobabili. Ungenaphi uMacele uma uMseleku ebuza imibuzo ejike engayiphenduli kodwa kube kuyena oyileader? Ungenaphi? Yabo? Manje ngenxa yokuthi sengibuka ukuthi useason 8 uhambe naleli side ngo-left ngoMacele sengizothi uMacele shame ube happy ukusangana ke lokho. Macele akaziza ayikhulumi into ekhulunywa uMseleku amagama akhe and masingeza ukuba manipulative sifuna ukuthi si-addressa into esiyibona ku-TV show or siyayixoxa. Umuntu owenzile akanikwe into yakhe umenzi uMseleku kusukela ekuqaleni ku-season 1. Bathi-ke abantu because ba-delusional and abanye ubuxoki babo bume ngeenyawo ubavukuze wrong bafuna ukuthatha uMacele abe yena hawo leyo yonke lento othuka inhlamba. Because kuyinhlamba umuntu ukuthi umtshele into oyazi kahle nadlule kuyo phambi kwakho uyithathe mase uyabukisa ngoba kujustify ukuthi uyilolu hlobo lomuntu. Manje ngoba sekusiyabeka ukuthi kuthiwe waze wayenza into wrong uMseleku. uMacele ubehleli ngapha eceleni uMacele. uMseleku ehleli kulesi situlo ehleli phakathi walandelwa uMakhumalo walandelwa uMangwabe. Uma sekushayisana amagama uMakhumalo usehleli noMseleku. uMseleku akabhekile ngisho ukuthi uMakhumalo unjani ebusweni uyaqhubeka uyakhuluma. Kodwa manje because ukhuluma nabantu ongazi ukuthi uzothi ngikho nje ngoba ngibamba ngeke uthi hey yazi iningi into eyenzakalile kule episode yokugcina engayithandanga nebengayilindele ngibambisa ukuyeka ukuthi abantu ba delusional.
leli gama-ke seliyakhwalifaya-ke ngoba manje ayikho into uMacele ayikhulumile kulamagama. Even uMakhwela okukhulunywa ngaye, uMacele uze after ezonkosikazi osaphosa into uMseleko aseyiqalile engakaguli ngoba nansi ingane isikhona. Kodwa manje kufuneka uMacele azoba phambili ukuze uMseleko esale ngemuva. Nisolva yiphi-ke inkinga? Lutho. Yabo ukuthi uba delusional kuba njani? Usuke ubalekela into ekhona ufuna engekho ukuyenza ukuthi iphile. Alikho igama elikhulunywa uMacele. Even sekuvela ukuthi nangu ukhuluma kakhulu kodwa uyayifihla. Laba ababili bebekhona etafuleni abaze bethi vu. Ukhuluma bani? uMseleko. Osekhuluma osofika namagama ukuthi ukhuluma kakhulu uzenza isaint usho zonke izinto ezimbi uMseleko. Hawu, usiyokhuluma sense umxovi nangu. And kubi ukuthi sisho kumuntu omdala kodwa phela vele uyaxova. Ngokwe-TV show esiyibukayo. Amakhosikazi akhe shuthi ubuye eceleni hayi ukuthi eceleni. Vele uzokhuluma nawe. Kodwa shuthi yena ubuye ekhulume ngendlela ezimbi kwabanye ngabanye. Alindele ukuthi abazokubona lokho. Yingakho omunye seba neview delusional yento angayazi uyithathephi. Uyasho-ko uMangwabi embuza ethi uma uthathe indaba zikaMacele uyise kuMayeni, uthathe zaMayeni uyise kuMacele, uyeye uthi ngesinye isikhathi bazozwana yini? Angiyazi impendulo yakho ukuthi yathini guys. Khona i-episode engiyibonile yaMangwabe noMseleko esifanele ukuthi sifunde kuyo i-body language. Angazi ukuthi i-body language-ke inzothini. Yeah, sizofunda i-body language kuleya episode yaMangwabe noMseleko. Ngifuna sifunde into abayikhuluma bengayisho ngomlomo ngoba bahleli ndawonye. And bakhuluma into ethinta bona bobabili. Kodwa indlela abahleli ngayo nabamuva ngayo khona into abangayikhuluma. Bobabili, uMseleko noMangwabe. Kuyasiza-ke khona ukubuka i-body language yomuntu ngoba usheshe ubone ukuthi ayikho-ke lento okuqanjwa amanga la, usheshe udlule. Kodwa la kwinhlamba lesivelile ngifuna ukwazi ukuthi uMacele ungeniphi. Ukube bengifuna ukuba delusional ngoba ngenzela ukuthi ama-views azoba maningi bese ngizothi nangu uMacele ejabula. Gazi uMacele evele indawo ejabula kuyona. Into nje embi nabangakwazi ukuyibalekela. Lo husband onje uhusband wabo bonke. Akuyi ngokuthi mhlambe sezikhala kubani egcineni yena husband wabo. Njengoba sasisho nje ku season 7 uphela ukuthi uma esekhuluma izinto ezimbi kanje ngoMacele kusawuyena nje uhusband kaMayeni, usawuyena uhusband kaMakhumalo, usawuyena uhusband kaMangabe. Kube-ke unkosikazi yena ngokwakho uku-understanda kwakhe izinto ukuthi mhlambe kwelakhe ikhona uzohlala ejabule ethi hayi ingoba bekungathukwa mina uyabo. Kodwa ekugcineni uhusband wabo bonke lo ophoxayo kanje ophinda abe namagama asanhlamba kumakhosikazi akhe uhusband wabo. Yini kuba khona umuntu ozosola ukuthi why omunye unkosikazi enjeya? Mase-ke ingasahlangani into yokuthi uma kuwuhusband wabo lo ekuqaleni unumber 1, unumber 2, unumber 3, unumber 4, unumber 5. Yini bengabi ne-chorus ecishe ifane? Beyichaze abantu into abayichazayo kodwa ngithi angazi ukuthi sizosho kanjani. Lento isuke sinamanga phakathi ngoba emsebenzini nineboss eyodwa emsebenzini iboss yeni kuyeyodwa futhi le boss niyibona nonke ngokufana. Why omunye ezothi le boss lena ihlezi ihappy abanye kodwa bethi imudi? Yenza kanjani iboss ukuthi ibe ihluke kulomunye? Phakathi ukuthi lo munye-ke ushilda le boss ufuna abanye bethi ngempela le boss i-right kabo umuntu ophilayo kodwa abanye bethi hey upoisonous u-experience la bekhuluma ngeboss eyodwa. Kodwa manje kulena ukuthi uMacele njalo uyajabula kuleya episode angiyibonanga.
ukuthi angazi mhlampe yimi o-delusional ngoba ngibonanga. Angazi kodwa ngibona uMacele ethule. Angazi ukuthi yiphi part ayijabulelile nakulokho okwenzeke after singakulindele kwasiphoxa akekho futhi. Cha angazi, angimbonanga ejabula kuleya episode. Angimbonanga. Ngibona nje ehleli etafuleni and into ayishoyo yiyo nathi lesi sayisho ukuthi kanti amakhosikazi ayasaba yini ukuthi abuze uMseleku ngento ayenzile eshiya uMacele ngaphandle ukuze uMseleku aphendule kwizenzo zakhe. Hhayi banakho ukuthi bazomshielda. Amanye amakhosikazi kuba khona iy'ndawo la bamshielda khona bebuye emuva. Omunye-ke wenza extra kanti uMseleku uMseleku. Lo owabiza uMacele ngefenisha, lo owahamba wathi kuMakaMangwabe angeke ahlulwe amatshala ashibhile ehamba ngey'moto ey'bizayo esho kuma wakhe ngoba phela uMakaMangwabe umakankosikazi nakuye uyafana ukuthi umama kumuntu omdala. Sathi hayibo, usenzeni uMangwabe kanje? Angithi sikhuluma nge-disrespect manje lena eningibiza kuyona ngingakafiki. Washo kanje kumuntu omdala. Yaphela futhi leya episode ngathi mina hayi ngeke. Kungcono kube bebengayifakanga leya ndawo ngoba ayizwakali kahle kumuntu owumama. Manje asazi ukuthi u-undermine umama noma vele indlela azizwa ngayo lokuthi amatshali oBlanket sibashibhile. Uyabona? Hey, asiyivale le video ngizophathwa ukukhuluma kakhulu. Wangibuye ngikhulume kakhulu nami ngifuna ukukhuzeka kodwa nje lama episode awuthi wokugcina anento yokuthi hhayi asikhuzeki siyababaza. Kube ukuthi amaxuku sebefuna ukuvuka ngokuthi i-TV show yi-script vele nje sibuka khona nathi lokho abakwenzile sibabaza khona. Bye bye.